kodwa ungakhuli. That is when isitha sima ke manje sesikumaka kwi-growth. Ngoba enye yezinto esiyethembile isitha, siyethembile into yokuthi noma umuntu engazalwa kodwa uma engakakhuli akabi ingozi ngendlela okufanele abe ingozi ngayo. Nikhona nibathandekayo kuliwa nokukhula. Somebody say ukukhula. uNkulunkulu uyakholelwa kumuntu okholwayo asindiswe message njani bathandekayo aya. Awuthi ngimcaphulele iBhayibheli kancane uba ngizonisiza namhlanje vele nje khululekani. Lithi iBhayibheli khulani emseni. Incwadi kaPetro lithi khulani emseni nasekumazini uNkulunkulu. Kodwa lithi khulani. Lithi grow in the grace and in the knowledge. Grow in the grace and in the knowledge. Futhi ufanele ukuthi umuntu mayisesindisiwe akhule njengoba nawe umuzala ingane nje into ilindele ukubona ama steps akhulayo. Wayibona ingane ingakhuli uyisa kodokotela uyise enhlobonhlobeni zono ibani uthi warishwa yini ingane nayo nje ayikhuli. So that is the next step as challenge wayo ungakhuli. Eledala ma ingakho mawususindisiwe nje iprocess elandela lapho ukhula. So uzoqala manje ufitwe ngezinto ezizokukhulisa. So ufitwe ngezinto khula hashanda. Nikhona nibathandekayo. Uzoqala manje ufitwe ngezinto ezizokukhulisa. Nawe iba ne desire yokukhula. Ungabi dwarf. Iba ne desire manje yokukhula. Manvala nje lithende. The next process ukuthi ukhula kanjani. Ngoba ithende beyizothi uzalwa kanjani. Manje ke sekufanele kuqala iprocess yesibili ukhula kanjani. Ngoba egcineni kufanele uzalwe ukhule. Shona uthani ngiyazalwa ngiyakhula. Yeah. Leyo khula ke iprocess. Akekho umuntu wathi brum sekhulile nje. Ngabe uAdam ngiqinisile owazalwe emdala. Wathi edalwa nje wabe emdala lo baba. Akazazi abe uyingane. But you are not Adam. Adam akazabe aphathwe kanje akazabe ngane nganya lutho wathi ezalwa nje ube wayeseyinsizwa nje ingceko. No Mrs Adam Eva wathi ezalwa nje wayeseyingcekukazi. Babe shada same day. Emva kwalokho kwagcina. Wayesethi bonke uNkulunkulu abantu abazoqhamuka emva kwabo bafana bazalwe. So manje uyazalwa mawuqeda ukuzalwa uyakhula. Somebody said thani ngiyakhula. Enye ke yama challenge strong abamba kakhulu abantu abasindiswayo ukubalekela iprocess yokukhula. Ngoba enye into engakwenza isinqumo sakho ngiyashumayela. Into engenza isinqumo sakho siphelele ethendeni ukuthi uzalwe impela kodwa ungakhuli. Manje afanele sikufide ngezinto ezizokukhulisa nithuleleni la isonto. Yeah, ngishingathi ukukhula kuyiprocess ke khona nikhona nibathandeka. Uzoyibona nje nawe into othi uphela unyaka uyangokuyakhula kodwa uma ungezukuhoba ekattendeni into ezikhulisayo. Ayikho into eyingozi ngiyashumayela nje ngiyanizwa. Ayikho into eyingozi njengokusindisa ethendeni indaba yakhe iphelele khona. Enye into fonti ilwelwe uwe lobo noma ungaba kuyilist yabazalwane bakufona softly no noma ungaba kuyilist yabazalwane bakufonele bathi woza kodwa uma ungeza ukuthatha wena irresponsibility ungaphelela la. Yahambe soft ngekhohle banyuka konyuka mina ngento. Nikhona bathandeka. Manje kufanele sindiswa ukukhula. Sindiswa masemva kalokho step number 2. Lwela iprocess yesibili grow. Akufanele makubukwa ama video kuthiwa ha washona philo. There is a law. And what default? Wasindiswa wase default. Wangayithatha into emkholisayo. Akunayo amen la endlini. Then that number 3 step number 3 uba namhlanje ngifuna ukushumayela ke faith namhlanje akumi sathane phambi komnyango. Listen, then the last thing often
ofanele uyibambe eyokuthi uyazalwa uyakhula uyaqeda ngoba isithi into esiyimakayo are you finishing your race lezo ngibamba ngasethe ukukhula ke eseyikhulile ngoba mawusukhulile into ayimakayo usathana akangaqedi ukuze ungasho njengoPaulo wasendulo uthi ngikulwile ukulokuhle ngiliqedile ibanga ngoba into enkulu kuna yonke into akhonto uqale kanjani uyaqeda yini abanye abantu they are good starters but bad finishers athi kusasa ngikhulumisa kwababa nje kungcono uqala kabi uqede kahle unoqala kahle uqede kabi khona abantu asithi kuyena loya muntu loya uthani mazi waziwa yithi thina lo loya muntu loya wayenzima aphenduka ihistory umuntu esaphila ngoba ifinishing yakhe imbi ungazi koshema ya ungazibukeli phansi lezi stage ezu3 ukuthi 1 ngiyazalwa 2 ngiyakhula 3 ngiyaqeda shono thani 1 ngiyazalwa number 2 thani ngiyakhula shono thani ngiyaqeda litho uqalile umsebenzi omuhle empilweni yenu uyawuqeda ngoba uNkulunkulu esimkhonza uNkulunkulu oqedayo lizathi iBhayibheli igama lakho Alpha no Omega meke waqala uyaqeda uqala ngawe nje uthi uqale musomva lwamandla ufuna ukuyeka endleleni bangakanani abantu asebayiduba indlela sebeyigijimile amen ayike ebhlungu uzowakhuluma ngezilimi usuyongafiki laba ufuya khona omunye umuntu wayi good example lapha hayi uNkulunkulu wayiqonda ukumphanisha ubrother Moses lapha kodwa wayifuna ukufundisa abantu abahamba noNkulunkulu ngisho ukuthi isandla sihlale phezulu kwakho wavululwandle. Once you mess up with God, uyogcina ekukhombisa iKenani kanje athi awungeni kodwa. Kupossible usushumayelini wasukumisa ishosha akuthi namhlanje ngishumala kanje ethende kwabhlungwanyama. Usuwenza into eziningi uma ungayiqathelanga lento ukuthi Nkosi umuntu umgomo wami wodwa ukuthi ngiqale ngizalwe ngikhule ngiqede. Ukuze ungabi history. Ayithe ebhlungu ukuthi kwakukhona obomlando usaphila. Shona thani ngiyaqeda uthuleleni. Khuluma thani ngiyaqeda. Uyabona abazalwa namhlanje bazokhula abakhule namhlanje abakhulayo bazoqeda futhi. Yayo. Awuzukuphela endleleni thuleleni. Awuzukuphela endleleni ngani ngiyasho. Awuphela endleleni. Funda ke siswami Romans 10 sibuyele kuyimada kwinhliziyo yevangeli. Ngoba Romans 10 verse 9 and 10 inhliziyo yokukholwa. Funda mntaka Jesu sithandazeni. Hayi uhlala phansi siswami don't worry. Mina anginankinga nomhlelo nomsuku. Futhi ngiright kakhulu umuhlelo ba ngiyafundisana ngifundisana uyawuthi ungama nawe uzengiqeda. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindisa. Somebody say amen. Asingabuyeli kule ndaba yayizolo lithi iBhayibheli mawuvuma ngomlomo uvuma ukuthini uthi uJesu Suthi umlomo wakho uvuma ubukhosi bukaJesu. Sishilo bathanda I want to repeat myself because sesiyawujika amajiko okuvala manje sesiyakwazi ukuphinda into kanti ngathi kusesontweni kancane. Listen sishilo bathanda kayo sathi listen to me. uJesu akangabi into yokusonta nje. Kodwa akabe inkosi abuse. Leli igama uthi uyinkosi kusho ukuthi uyabusa. Amen awukho kulesonto. Lento uthi uyinkosi kusho ukuthi uyabusa. He is in charge. He is your master. You don't have any other master, but you have one master. Somebody say one master. Wingakhuntu mesindiswa mukani uJesu uthatha umaster yedwa abayeka abanye. Awubuswa abantu abaningi unenkosi eyodwa. Uyekela uYesu man ayiphathe impilo yakho. Akulawule man. Uhlala esandleni sika Jesu lo man. Usipine kuye njengetrophy man. Usipine esandleni sakhe njengetrophy. Mekubhekisa phansi ushone khona mayikwenza nje eshone khona.
ngoba mhla uzobona insindiso empilweni yakhe mhla uJesu